Wena kahle ngitshela ukuthi intombi kamshana wakhe imnandi. Ngitshela lokho intombi kamshana wakhe imnandi usho njalo. Angikufihli lokho baba, imnandi. Yeah. Akuthinda ile engayifihla. Awuzimisela ngikuyeka. Emnandi manje ngoba emnandi na ngombona nje hambe uyobhala emakhamereni uyobe umnandi asoyebuzwa lapha ubhaliswa ubumnandi. Hayibo, umalume wakhe. Okay, umalume wakhe nithandana noMandla uphinisana nomalume wakhe. Phela uMandlakazi. uMandlakazi. Yebo, wena ukuthatha lokho ukhulumayo. Akunankinga njengamanje lana nginabo bobabili la noMandla nginovusi la sisonke njengoba ukukhuluma bayakuzwa nje. Hayibo. Kuhle moya wakhe awaboni phutha. Yabona mfethu intombi amshaya ngiyihlabile baba. Ah. Yabona. eMzansi South Africa yokana ngiyabingelela emabutho kaSebo uphinde beswazi ohlatshwa manje sicela singelekele sizwakele bengembili abaye bathi izimbi ukuthi mina ngithini ngisitambene ngelayini AK47 iqobo dobula bakhe sisafa endlela suka yeah abanye bathi bese 303 nje kokotha from a distance snipe uqobo suka bese ngafasuka ku Project TV show mude cool come and collected kukhuleze kukhamba Project TV show ihlele reconciliation whereby reunites reconcile yeah sibusuzwana ebantwini yazi abantu abazwani baningi uveleke ke nalazi udaba simsebenzini sefamily nabanganini kuphi kubhizi phansi phezulu abantu abazwani ulisifanda ukuthi sigcineni bayadingana sonke sebantu vele siyadingana sebantu vele ingakho kuthiwani izandla zakezana umuntu ngabantu bengekusho lonto leyo if asidingani sebantu abantu abayeka ipride bafethu ipride yasibonelisa strong so mhlawumbe mina ngincinge something umuntu othile but ngisona sepride kanti lo muntu lo bengangisiza ngalento le angisakhona ukuthi ngim-approach isikhuluma naye kahle nani asilungisa idaba zini kodwa nje manje ke ungasibalela noma inkinga ekanjalo like ufuna ukureconcile ufuna ukubuyisana nomuntu othile niqhubeke impilo phambili niqhubeke nizwane njengoba mnandi impilo phambili ungasibalela lapho kule email ivele lapho ngaphansi yeah uthi uthole mina uTeddy cool come and collected kuleze kukhamba bathi mfethu 303 nje kokotha from a distance njengamanje olalele ngaba nana insizwa yakithi la uzodaba la ukuthi uhamba kanjani njengamanje awuhlali nami samukela ubhuti la cela ubusubscribe lapho ushare ulike lenzo comment egcineni mase sizwile ukuthi uthini wena uvula kule episode le awuhlali nami samukela nansi la sizwa kithi kunjani baba Sebenjani asikhona igama mabutho so ngaphansi kwayi Project TV show ihlelo reconciliation whereby reunited uzule nawo mangikhuluma la ubaba igama acela utshela baba ukuthi ubabe kubani igama lami uMandla Mandla Zikalala weke wasibhayela but ngeke ngabona kumele ukuthi isitotha sakho sihamba kanjani bezocela lapho ukuthi utshele umbukele ongazi ekhaya ukuthi indaba sila emakhamareni nawe namhlanje siku-inviteile kahle sathi woza kusho of course awutshela ubukele bakuthi kuhambayo ithini into yakho mina ngiyayazi vele kodwa ithini into yakho bukele ekhaya banze bazokulethela hlala sizudaba baba ya sungakhuluma baba la nginenkinga inkinga yami ilapha ekhaya baba kunezinto ezenzakalayo lapho umalume azenzayo engaziqondi kahle yabo ngayibeka kanjalo and kukhona ney'nsolo yabo angisho ukuthi kuyenzeka kodwa nje kunaney'nsolo ezikhona lapha ukuthi umalume ngazathi mangilethe ulokhu njani owakwami lapha ekhaya unokufika azongivakashela akasuke umuntu ofika ahlala ekhaya kodwa nje umuntu ofikayo ahlale noma mhlawumbe i-weekend kwesinye isikhathi kuyenzeka ahlale noma iviki aphindele kubo nabo naye nomuntu lo intombi baba ukukhuluma nje into lethi intombi kahle ba intombi yami le umuntu ezizwana naye yima senzwana ikhasi ngakana nalo muntu lo sesinesikhathi eside nje cishe buma 2 years onithandana sindawona sithandana uza njalo ekhaya nomalume futhi naye uyamazi uyintsholo nazo izithini manje ngisokathi umalume lapha mangiye ngaphuma mhlambe ngaya emajideni mhlambe cause umama lo wakwami uyakhona ukuthi maye lapha ekhaya since mina nginomalume lapha ekhaya uyakhona maye lapha ekhaya esinye isikhathi uyahamba ekitchen yabona aphakele nomalume uphinda aphake yabona noma esinye isikhathi apheke makuthi uphakile uzophaka nje ashe lapha phezulu kwetafula ashele bani uyophakela wonke nje umuntu asheke lapho phezulu kwetafula nomalume mayefika naye uzofika akuthathe lapha phezulu kwetafula ukudla kwakhe ima mayephaka akwenzeka ahambisele umalume akazi kwenzeka wena ngeke ngize ngithi akazi kwenzeka kodwa ngazi ngibone kwenzeka isikhathi esiningi ngiyangibona nje kulapho ngoba nami kwami
ngiyayifice kulapho etafula ngingene ekhishini ngikuthathe ngihambe ngiyodlala. Mase usola ngathi mayiphaka usephaka kakhulu. Ngathi sephaka kakhulu manje phaka umalume kakhulu. futhi ngathi uyasizakala yabona. Umalume ngathi Usemphakele ukudla okuningi umalume, Ngathi uphakele nokudla uyaphakela. kwasekhaya ephinde aphakele nokudla kwakho. ngokudla kwami ngisola kanjalo. Ima wena imhlolo le. Kwazi kanjani ukuze usole? Yini mhlawumbe wakwabona something izinto ezisuspicious oyenza ukuthi uzubhale phela ngeke ubhalele ukuthi uyasola ubhalele insolo. Obviously mawusibhalele thina surely pretty sure una something wakwayibona ekufakaza inyana ekusho ukuthi cha ekugculisana nawe cha siqinisekise ukuthi laba kwenzeka 1 2 3 kuyadliwana lamakudliwana or nokushosha phansi yini. Oh yeah. Laphana into eyenza ukuthi ngize ngisole kangaka ngize ngibhale la. Ulokhu njani wakwami lapha ekhaya. Isikhathi esiningi maye khona Yeah. mase sola mhlawumbe ntambama noma mhlawumbe mina nami mangikhona mhlawumbe ehlezi buka iTV hayi isikhathi esiningi hayi angazi elimini lakhe nje sekuhlale kukhona nomalume yabona. Malume umbiza umayibiza uthi malume umbiza ngegama. Hayi umbiza ngomalume naye uthi umalume sisenthi nami Uyalayiniswa edidisa. ngathi uyadidisa Manje mayithi malume uyacika leyo nto. manje isikhathi esiningi sisaxoxa kancane hayi naye ufaka umalume yabo so ngilongicila ngizibuza ukuthi hayi isikhathi yini njalo masikhuluma wena Wasumthanda kangaka. ufaka umalume wami umthanda kangaka. Umthanda kangaka umalume manje. Ya, into Kahle kanjalo. ekhaya. And kwathi makuhamba isikhathi ngimbuzile lo ukuthi hayi yini vele ethanda ukusebenzisa umalume kangaka Yeah. ngiyambuza hayi uthi nje naye uyasho nje ngoba phela umalume umuntu ohlala naye la ekhaya yabo. Malume uyaphuza. Umalume uyaphuza kwesinye isikhathi like maye off emsebenzini kwesinye isikhathi kenzeka aphuze kodwa kwesinye isikhathi hayi uyahlalela nje. Wena unesho ukuthi yimi unesho ukuthi bayadlana or sebedle or bayafuna or bayadlana vele. Mina ngicabanga ukuthi bayenza yona lento le because ngeke ngathi sihleli lapha endlini sesolana nalo mama wami lo kwangena i-message yamalume and umalume ayizinsuku lezo waye off. Maye off umalume engayanga emsebenzini kwangena i-message yakhe umalume. I-message yamalume ayingena ithi njena wedali ngikukhumbulile ngisazokubona yini. Ingena entombini yakhe ithi malume izwedala ngikhumbulile ingena entombini yakho. WhatsApp ngena efonini yentombi yami ngapha. Manje ngiyabheka laphana no iprofile yamalume phela le. Noma ngisho ukuthi ifoni yalomuntu ngiyayithinta kodwa ayiphi itafula yangena message nami ngabona since ngangisetafuleni. Ngabona ukuthi ayi le message yamalume nayi nale number le mangena inamba yamalume. Because my inamba yamalume ngiyayazi vele since kuyena umuntu engihlala naye la ekhaya. Wazama ukukhuluma nomalume. Angazi ngize ngizama ukukhuluma nomalume ngoba umalume into eyenza ukuthi ngakwazi ukuthi ngikhulume naye. Umalume kwesinye isikhathi uyathanda ukuphamisa umoya. Oh yeah. Ngasi ngigcina manje sengazi athi manje bengihlosa ukuthi ngilwe naye umalume Yeah. noma kanjani. Angazi ngeze ngizama ukukhuluma naye. Kodwa leyo ngambuza wathi nje naye umalume uyambhalela nje. Ngambuza ukulandela ukuthi ithatha kanjani utholaphi inamba yamalume kanjani. Uyambhalela nje. Azange azabe nakho uchaza ukuphelele ngoba nami ngase ngicasukile sekhona lo ngagcina ngiduba. Uyabo ukuthi ungagcisa umshayile nokumshaya. Ngagcina ngiduba ke nami ngilala ngashiya kanjalo. Ima uyayisho ukuthi inamba yamalume yafika kanjani efonini entombi yakho. Angaza kusho. Umambuzo ubhekele nale. Ubika nje izinto eziningi nje. Into engazwakala kuneqondile straight. Akazi nje azasho ukuthi nje naye umalume anginikeza inamba ngenxa yokunokuza akazi azabuyela. Akazi azabuyela because ngabuza ukuthi uyithole kanjani ufike kanjani. Inkinga ke double khulu ke lelo. Ngiyabona ukuthi hayi lento le iyenzeka vele mangingaphuma nje mhlawumbe umalume ofike njengoba phela esendele ya message leya ngoba vele wayengekho emsebenzini. Yabo uma yike into eyenza ukuthi ngisole ukuthi nje na uma engekho emsebenzini la ekhaya mayikwaphuza mhlawumbe mina ngingekho ila athola khona ithuba lokuthi akwazi ukuthi azongena ngapha ke manje umama wami. Hayi ngiyakuzwa bani osimtholile umalume wakho njengoba kwasibhalela simhlanganise simtholile vele njengoba sikulethile la naye bamlandile ukhona usohlangana naye la. Naye ke siset la kuthena kwenzakalani sithini into isuke phi kuza kanjani yenze into ka eso emndenini wesiphathi kumshana wakhe nani yabo. Babukile nezidaba lihamba kanjani umalume udlela umfana umshana la intombi nani so ake silande umalume ogcona sizodaba la ukuthi hamba kanjani. Cela lapho ubusubscribe lapho ubushare ube ulike then after la uzocomment egcineni. Siyabuya. Danko.
Okay, welcome back babukeli ngiyasema naphuze kahle kamanzi. Ya, sasingaphansi kwe-Project TV Variety Show. Uhlele reconciliation webhayisirkhonzela abantu sirina sesenza nani. So ngiyathemba lapho ukuthi uzosubscribe washare wa-like. Then uzokhomenta egcineni uma usuthi double hamba manje. Sawena ukuthi cool coming connected. Cool esikhamba. Njengamanje sambe sabuya nayo ngensizwa engathi ihlupha umshana kodwa ke asike sizwe sihamba kanjani. Ahle namsamukele insizwa la baba kunjani? Yes, ngiyaphila baba. Ah, sikhona igama Mabutho. Kuyi-Project TV Variety Show webhayisirkhonzela abantu nani. Ubaba igama bani? Oh, hayi mina igama mina nguVusi. Mafusana. Yebo. Okay, insizwa yakithi ngaphandle kokunanaza ukuchitha isikhathi. Insizwa lengapha yayazi. Ya, mshana wami lo. Mshana wakho lo. Yebo. Okay. Mshana wakho kwasibhalela ke la CTV. Bacela sik-invite la kwi-show nawe because kunezinto ethile afuna ukuzikhuluma nawe njengoba usubona ama-camera nje nawe sesikubize nje isitethi thina sinama-camera. Ya baba kodwa usidelela kodwa sithi sikhuluma nawe ungena nebhiya nani bakukhuzile lapha eminyango. Nebhiya bakhuzile eminyango nebhiya namazwe aqhubeka nayo ibhiya. Shwele ngaxolisa. Okay. Xolisa ndoda. Akunankinga baba. Ake cala usize uthegama lakho ubani uVusi. Yebo baba. Oh, nani insizwa yakini la. Umazi kanjani lo umshana wakho? Ya baba mshana wami lo. Mshana wami uMandla. Oh man. Hayi mindlo sikeke ucela ukukhuluma nawe ngezinto ezithile. Acela uyiphinde bulele ukuthi izothini. Baba. Insizwa yakithi nangu umalume wakho la. Awucela umthetho wayisila namhlanje. Ezibonele la naye namhlanje siminvethile. Amalume ngowasilana nami ngenze lokhu njani kunophenyo ngilenzile olugcina lungifaka isensolo ukuthi malume ngazathi wakwami laphana angazi benzani kodwa ngazathi kukhona benzayo abakwenzayo noma sebelala ubabili wakwami maye khona umalume ngicina ngibona ngazathi manje usephenduke owakwakhe yebo ingakho imalume ngizingacela ePrognath ukuthi ingisize ngoba manje bengafuni ukuthi ngicine sengikhuluma naye malume ngoba umalume yamazi uphinda abe nolaka njengoba umbona namanje edlela amanzi lawa ampunjwana uphinda abe nolaka umalume afuna ukulwa umalume ngiyamhlonipha kakhulu njengoba ngibhayela hayi ngoba ngingafuni ukuthi ngicine nami mhlambe umalume sekuthiwa ngimbeka isandla noma sesiyana umalume angithandi leyo nto leyo ingakho ngicela ukuthi iPrognath TV ngiyone ngakhona ukuthi ngilekelele ngikwazi nokuthola iqiniso ukuthi kahle kwenzakalani la ilokhu umalume ebe ngimbizele kuona la ngase ngicela iPrognath ukuthi ingilelele kukho baba uyayizwa inkani. Yes baba ngiyezwa. Lokho kushoyo ngabe kuthini ukukona. Okay baba ngicela ukuthi ngithi ushaya one time la ngoba phela mina ngiphila ngabo utshwala yabona mina ngiyaziphuzela nje akunanke ungaphuza kodwa ngikwazi ukuphendula inkulumo yamshana ayikhulumayo ukuthi okay shaya kodwa bese ngizela ngibhiya kodwa shaya uzuzwe uthini inkinga ngiphila kanje. Okay umshana ukhuluma nawe kumshana uzokulinda Ya baba kahle ngiyayizwa inkulumo emshana. Manje ngiyacakeka mayekhala ngokuthi wakwabo kanjani ngoba eqinisweni lo muntu wakhe lo othi useyethanda naye uyena owasukela mina bona wayabaza abantu besifazane banjani baba. Okay mayekusukela wena wenza njani wakusukela kanjani? Kushuthi wayekhombisa indlela zokuthi unothando yabona ukuthi uyangifuna ngoba ngizamile mina ukuthi ngizame ukuthi nami ngizama ukuzibamba njengokuthi ngimdala yabona. Ngahluleka ngoba manje uyena vele ezame engibheka ngamanye amehlo a6 yabona. Manje nami ngiyindoda ngase ngalingeka yabona ndoda. Ngiyakuzwa. Umalume ulingeka kanjani? Ulingeka kanjani ngoba phela mawukhona ukubonayo umalume since ethi naye uyasho ukuthi umdala uyindoda futhi yena futhi umdala uma ifu yena ulingeka kanjani ngoba phela makhona kubonayo ngabe uyabuza mshana umuntu lo wakho nokumethe like awenza ukuthi nokuza ngikwazi ukumkhuza noma ngazi ukuthi angisamusi lapha emakhishini uyabona. Ya mthani ilingu khona
Nathi mangabona amasiphila emhlabeni ilingo khona baningi abalingela abantu besifazane bayasilinga. Nami kuwenze into kanjalo ngani nami ngiyajathi ngiyatshontsha. Siyakuzwa uyamuzwa ushana uthini uthi why ungamtshelanga uma intombi yakhe isosondela kuwena isibuka ngamehlo thando nani isikufenza kushuthi ngoba usho kanjalo why wena ungamtshela umshado emshana uyabona intombi yakho kanje uyikhozi why ungasibonanga leso sidingo sokuthi uzusho kanjalo ngazange ngibone ngoba phela angathi nami nginama feeling ndoda ngiyabona umshana sorry ngoba ngidaka kakhulu mshana wami nami ngama feeling futhi nami kwaba ngama feeling awona nje intombi yamshana the way mengakhona nawe nje wenze ngoba wenza izinto zama TV nawe ungayihlalela ndoda yabo futhi nokade waqala ukuhlalela wayihlalela ifika hayi mina no ngathi ngangihlala ngangibona vele ukuthi yinhle ime kahle inama hips zonke izinto owaziyo ezibantu besifazane manje nami ke mina nganganakile yabona umuntu mayile hlupha leza kuwe ngoba phela umshana lo akanani nexana lotho mina ngibona ngisidayo ngidayela manje mina nginemali mina nginezinto zami zonke nginemoto yami futhi mina nginezinto zonke manje yabona nje intombi mshane ithanda imali ithanda izinto yabona ihamba nezinto nje labantu besifazana bahamba nama fashion bathanda into kakhulu so kwaba into kanjalo nami isilingo ngibakithi isilingo Nkosi yami nami hayi ukuthi kwaba into yamabomu eyenzeka ngona engalinga nomubani nganawe nawe ungalinga kungenzeka ukuthi nawe vele uyayenza into enomkhuba phakathi ngoba manje ngathi right la ku TV manje lamalungu wena awukwazi ukuthi ubuzo ukukhuluma nami ufuze umshana ukwenze ukuthi nokuthi ujayezisa ukuthi namalume unemoto unemali ngona mina ngingenayo imoto ngingenayo imali ngona mina ngiphila la ngaphansi kophahla ukuthi umalume uyakwenza ukuthi nokuthi umalume futhi yena akayiboni imizamo yami ukuthi nami ngiyazama ukuthi ngithole engakhona ukuthi ngiphile ngakho ujezisa ukuthi namalume ujezisa nje na unemoto unemali kodwa futhi kusho wena ukuthi nje na abantu besifazane mina ngikwazi lokho anginayo imoto anginayo futhi imali angikwazi lokho ngizwa ngawo nje amali mama ngilalele malume manje ubalisa emakamera manje namakamera uyabalisa manje ngiyabuza ngoba phela ngifuna understand ngani mina malume ukuthi nje na ukwenza kanjani ngoba kusho wena nje ama ukuthi nje na abantu besifazane bathanda ifashion mina ngikwazi lokho anginayo imali anginayo imoto angikwazi lokho futhi angazi ngakubona wena sithi wakubona ukwazi unganiphunga abathatha abantu besifazane ebeni ubabona le ngaphandle ngoba phela lo uyazi ukuthi yena wami ngabe uyabuza ukukhuluma nami mshana kwenza nokuthi yabona mfethu ngitakiwe vele kodwa manje mina into engidinayo wani umshana akakhombisa ukungihlonipha nje umuntu omdala uyu ahambe ungilandela amakamera yabona ngiqola kanjani beyisikole emehlweni ngoba manje mina kahle mangingadakiwe mina ngumuntu ohloniphekile yabona la lokho njani emphakathini yabona manje mangizobonakala emakamereni kanjena manje uyabona ukuthi into kanjani umshana kumele akwazi umsebenzi yakho phela ekuqiniseka kuveze emakamereni ukungcola kwakho uqiniseka kuveze emakamereni kuthiwa wena uzenza into ukungcola kwakho indaba ish ngathi ngibheme khuluma indaba lento yakho le intombi emshana ungazange uyobheka intombi ziningi kangaka ngaphandle no phela manje nginedlozi yabona so manje ngiyangibheme khuluma ngilalele la ngithi mina yindaba ungazange uyefuna intombi ngaphandle uzozubona intombi emshana ikhona indaba intombi ziningi kangaka ngaphandle ziningi kangaka ethani izinto or noma mhlawumbe uhlushwa imali kuba nemali no ngathi umshana lento besingayikhuluma siyi2 ngakho ngiyabona ukuthi nizoziniqala wrong yabona besingayikhuluma nje siyi2 as nami ngumalume naye umshana sikhulume silungise lento manje ulanda amakamera kusho ukuthi kahle ufuna nami ukuthi igama lami ngingcole hayi akunamshana ingcosa igama lakho zingcoliswa wena ngimsebenzi yakho engcolile emibo yenzayo nje manje snap sami manje la phansi manje wabhema unedlozi nje ubhema snap mina ngabadala mina ngakahle mina nginedlozi la kalokho njani ngeno umkhulu yabo into kanjalo abadala bakhohlalisa manje ulokho njani uthi idlozi vele ngelengenile idlozi vese laliso wena futhi yabona
Manje nawe ungivizela indoda ende emhlophe indoda ende impela kahle ufuna noma ukuthi ngishaye no ufuna ukuthi awuboni phutha kunento ethi awuboni phutha nje awuboni lo yonke into kuhle moya wakho Nkosi kuhle moya wakho awuboni phutha yabona mfethu intombi yamshaya ngiyihlabile baba ha yabona ngiyihlabile impela kodwa mshana-ke wena mshana-ke hayi sorry kodwa manje ukuthi nami kwafika kanjani Ngihlabile lapho kwafika kanjani kuze kufike lapho nje kwenzakalani wayirobha ngani ingane ngoba ngisho ukuthi ngeke ngachaze qala yabona lezi ngane zamanje lezo ngane zamanje thanda izinto kakhulu ngane zamanje uyayothi uyazama ukuthi abaleke kuyiye kuyandayo ilande ukuvundulule la uthulu manje wena ungenze njani phela ngeke Nedlozi angena mina ngingenwe idlozi lamkhulu mina lesoka yabona manje uyabona ukuthi zonke izinto esezenzekile kwenzekile kodwa umshana mithanga intombi yakho bona kuyajabulisa lo kuyajabulisa uyaqina manje wena ngabe unalokho uyajabula ukuthi ngoba ukangeke mina nginabo angazi nokuthi akagange kubantu ongabazi and then ufuna ujabule wena ukuthi isiveze itombi ukuthi lo muntu othi uyamthanda athi umuntu o-right empilweni yakho manje namalungu ukuthi mina ngijabulela ukuthi wena ulale nomuntu engithi ngiyamthanda ongamshada ngijabule lokho umshada yabona baba isifebe lesa hayi uyadelela baba wazi kanjani singeke bengeke azamshada nondindo nomkro njoba ebemlethe ekhaya wazi kanjani baba ubuzoshada wena mina benginefisi ezinhle kabi nayo le ntombazane uyazi ukuthi yonke into besixoxa besifisa ukuthi sibe ndawone ekugcineni njengoba usuzamletha nasekhaya umintroduceile ekhaya and okuyinkinga kakhulu ukuthi ukuze ngilethe ekhaya ngambuza umalume ngambuza ukuthi malume kunomuntu engizwana naye ngoba phela manje nawuyenza into ukuthi manje ngingaphuzi ngokukhona amakamera cha baba lalela unangisho usakhuluma nawe lalela mshana ekhuluma nawe eqede malume ngambuza malume nginomuntu mina esengihlangane naye manje lo muntu lo mina naye siplana ukuthi nokuthi sifuna ukuthi impilo yethu igcina nathi siba right so mina ngami wazi ukuthi ngimlethe la ekhaya athi malume naye ayikho inkinga mshana vele usukhulile manje kanti manje uthi uyazi ukuthi usebona intombi because waqala kancane into le lokhu njani umama mayefika lapha endlini wayewazi ukuthi ahlangele endlini hamba sekumalume futhi phela nakhona akaphela insuku eziningi no mhlawumbe amaviki kodwa inyanga engakapheli umalume sewazi ukubuye ngithola nje naye ngayo kuyophela nasekitchen futhi uyamkhulula ungalibuye kubo kanti malume uyamshana uyazi nawo dala manje ukudala malume ukuthi nje na wena uzenzele ungayihloniphe uhlonipha kanjani malume ungawazi ungihlonipha wena malume uyakuhlonipha yini awazi ungihlonipha manje yabona akusuhlonipha lokhu landa amakamera mina ngidala mina manje uyasho ukuthi akhulume kunawe mina manje mina ngikuthela indomi manje angeke ushaye phela amakamera ngafa ngeke umshaya khona iyo into enza ukuthi ngize ngicela usizo ngoba angifuni ukuthi nje uze mhlawumbe ngigcine kufike lapho ukuthi nje umalume ungibeke isandla nami ngazama ukuzivikela wagcine beke isandla because umalume mina ngiyamhlonipha akusho ukuthi ngiyamsaba kodwa ngiyamhlonipha baba awusho wena lento lento isaqhubeka noma baba awungicebuza lento yabo ubona isaqhubeka wena mina ngibona ingathi isaqhubeka ingakho ngizingathi ukuthi ngicela usizo into ihamba kanjani baba into yena nentombi kamshana wakho into ihamba kanjani yazi baba into yami naye isaqhubeka ayikho into ebikhathekile yabona ukuthi ke okunye ke ngalahlelwa isibhamu zami wakuthiwa ngesibhamu zami khona ngangithatha isibhamu sami manje yabona ngokunjani mhlambe ngenze okunye wenze kunye kanjani ufuna ukubula ususumshana ngiyadingeka ima awungitshela baba akubuza indaba zokuvela emakamera sayibona nje uvela emakamera wena buzimisele ngani wena nentombi kamshana wakho buzimisele ngani nje okay ake ngithi uzimisele ngani wena nentombi kamshana njengamanje njengoba ibhizinisi into zenu nohamba nifike baba nawe yazi yabona into yokutshontsha imnandi yabona phela nosatshontshwe nisuyahla nje ekhaya awusatshontshwa kusengalokho akakutshontshwa yiyo le nto ngizama ukuyigaza baba okay ngilalele okay uthi angisatshontshe ngiyahla ekhaya ngeke kumnandi kumnandi wena mama kahle wena uyazi ukuthi kumnandi wena uqhubeke wena kahle ngitshela ukuthi intombi kamshana wakhe imnandi ngitshela lokho intombi kamshana wakhe imnandi usho njalo
Angikufihli lokho baba, imnandi. ya Angithinda ile ngayifihla. awuzimiselanga ukuyiyeka Emnandi manje ngoba emnandi nangu umbone nje hambe uyobhalela emakamereni uyobe umnandi asoyebuzwa lapha ubhaliswa bomnandi nawe ngeke uzuyiyeke hayi nama nginisenge mina ngithiwa ngangothiwa imnandi yabo uzoyiyeka okay umshana useyifezile indaba uthi uzizwa kanjani ngalento ye no 2 wena kulokho kukubekaphi wena baba kukubekaphi yazi lokho baba ngizophathwa yikhanda nje manje ikhanda lami ngazi ngathi nento egrayayo la ngiyabona ukuthi angangazi ukuthi ngayibeka kanjani ngiyakuzwa lokho ukuthi try ikhanda mina buthi usumshana selivezile indaba kuwe ukuthi yini engamphatha hle ngayifuna wena nentombi yamshana uzimisele ngayo yabona baba ngikhetha lana kuphahla la ukuthi ngenze ngilungisa into zami zamadlozi manje lana angeke ngikwazi ukuthi ngithi ngikhetha ukwenza umsebenzi wamadlozi la ngiphahlile ngenza zonke izinto mase kuqhamuka amakamera manje ukuthi yonke into yami manje iyonakele into yakho yoniwa amakamera ayisekho into esicaca no into yakho nakele ubuphahla uthini edlozini uphahlela yona le ntombazana le intombi kamshana angiphahlele intombi ngayiphahlela kanjani ngoba ngihambisa umsebenzi wabadala la nasi nemfula sami la unabadala vele umalume ngiyangithusa mina namhlanje unabadala uyafika unedlozi ikudlo sakho uyalifihla le sebenza emakhoneni emndenini abazi unedlo awamone bhem ngiyaqala yabona njengokuthi siyabantu abadala ngeke ngikwazi ukuthi ngatshela umshana ukuthi ngiyedlozi ngamadlozi umshana lo akangeni la okay lo msebenzi buwenze laphi ukanje ukuthi nakade wenza umsebenzi umshana yawazi lo msebenzi nami ngine khona lami la ngingazi ukuthi wenzele kamereni lwala la khona wenzele endlini yakho lwala la khona ngeke ngabona ku-email ubaba ukhathi usibhalele uthi wena iphendile kamama wakwalifica erumini likamalume ngalifica erumini likamalume ya manje okay manje wafika iphendwe wathini ngathini angizange ngisho lutho ngoba phela ngangifuna ukuthi ngibuza kahle umalume kodwa ngizange sakhona ukuthi ngibuza kahle umalume waso iphendwe ukuthi wafika iphendwe uhambe uyobhala kamakhamera la nami ukulandela indoda yande yangayo wambuza umama nangu umama uthi wabuza umama wathi nje naye lo phinde alisekho yena washisa zonke izinto zakho ahamba uyoqala phansi wathenga amanye amaphini yabo amaphete amadala lawa owaziyo wena asasekhona amanye akhona amanye ngisawabuni njengoba lokho evela ngawani mhlawumbe akhona amanye lapha endlini yamalume akhona manje ngenza angazi kodwa malume ukwazi uvela lo le phente esendlini yakho efana nephente le ntombi yamshana liqhamukaphi or elayo vele akuseyo mina athi amaphente amshana kodwa yawashiya yabona manje ubeyamnicala manje ngecala waye ungayi kuyena ukhuluma waye ungathathe yena ufake emakamereni uthathe ukhulumile naye yonke ukubheda nje ukhulumile malume angiphenduli mina ngibuza ukuthi wena nentombi yamshana njengoba nenze lento nizogcina yaphi nifuna ukuthi nophelela laphi ngithola bami ngiphuza kamnandi ngiphuza kabuhlungu yabona utshwala lo sabuza ukuthi kuyaphi ngeke ubuze vele emakamereni xa kweyindaba zakho ngeke ubuze emakamereni vele xa kweyindaba zakho angiphenduli umbuzo wami ukuthi wena nentombi unimisela ukuthi nophelelaphi nentombi yamshana yabona nje ukuthi yazi namhlanje ukuthi elinye iphupho elibi ngiphupha nje ngenye indlela nje eyona yesayini nje ukuthi vele namhlanje ngizolandela amakamera amadlozi akubonisile amadlozi ami angibonile ukuthi kungenza into ezingahambi ngiyakuzwa musushona lena ngibuza umbuzo uyi-1 wena nentombi kamshana wakho nizophelelaphi ngalento eniyenzayo ngokutshotshana kwenu beniplan ukuthi nizophelelaphi kuqala angiphenduli lapho uzoyishaya yabona uzoyithatha yenza umfazi angeke ngishadi okokuqala mina angeke ngishadi isifebe kodwa uyaqhubeka uyasiza okwesibili benginalo mina iplan enginalo ukuthi ngentombi yamshana izophelelaphi anginayo mina inalokho ukuthi ngane kusasa kusasa intombi yakhe mina ngimdala okay uyayidla kuphela just looking maybe laba konto ngayazi mina kuphela ya kuhlabela kuphela okay wazi nalokho yini nicocayo no 2 mani no 2 nentombi yamshana no 2 ngixoxani ngokuya phambili or yini nicocayo mani no 2 ngixoxani ngayo umdlalo noma yini nje nixoxayo ama plan eni ayikho nje bese ixoxa
ngoba nayo intombi yamshana vele la ku-empty la yabona so manje ayikho into besingayixoxe eyaphambili nayo vese ayizazi ukuthi impilo ifunani yabona nje mina ngizokutshela into eyi-one yena nje intombi yamshana ma ithanda izinto ithanda imali wena uma ubheka umtshana angaphambili ngomuntu othanda imali nomuntu othanda izinto ngoba uyakhala ukuthi umtshana akamenze lutho even nemrili yakhe la ikhanda thothi le nto beyenzile ekhanda isiziphuphile iboli ekudala uyasebenza akasebenzi umama akasebenzi wena unokumbona esenemali kuyenzeka phela ngibone esenayo imali esikhathi nami-ke angithengile idatha ngoba uyakuthi ngifuna uku-apply umsebenzi mina-ke ikhanda lakho ubani umenza ikhanda kwenzakalani lapho uyamenza ikhanda wena angazi ngize kumenza ikhanda kodwa hlezi li-right ikhanda and manje into mina engangazi kuze kungifikele lokhu ukuthi umbuze elokhunjaneni kubo ba-right ngayo yonke indlela kodwa yena usafuna imali yakhe kodwa nje wena njengoba enalezi imali enza amakhanda bamsiza kubo ngiyakusho ukuthi mhlawumbe uma wayo ngoma wakhe wena okay masuthole lezi zinto lezi ngihlolele masuthole lezi zinto lezi ukuthi wenzani nomalume yini ucabangani ngayo usazi uqhubeka naye unilungise noma kanjani hayi mina kima angiboni ukuthi ngisengakhona ukuthi silungise ngoba mashwana kuthiwa ngiyalungisa into vele into masiwazi ukuthi uqala uyenze ovela asazoqhubeka ukuthi vele umalume uhlezi ekhona naye ebaleni futhi bazi uma esekhona futhi la ebaleni into abasokwazi ukuthi baqhubeke baphinde bayenze yabona nje ngabe umtshana uyajabula ukuthi ngimbambele isifuba sakhe ukuthi singahambi siyofeba ngaphandle simlandele ukufa sambi lona so mina ngcono mayiganga kimi ngoba usafety akana ngutshwala ukhulumisayo noma vese uyadelela vele nje umuntu onje vele lesikhathi esiningi uma waphuza nje yonke into yakhe nje awusebenzi ngcono ukuthiwa uzela amakamera ngingadawa yabona uzokhuluma ephilayo or uzoqhubeka ukukhuluma kanje hayi no ukuthi manje ngithatha njengesidawu ngathi ikhanda lami lithathi kahle engathi wenze into ongayazi kanti buvese uyazi kanti mina ikhanda ngiphelele hayi okay ngiyakuzwa ngiyaphila usho wena ake sifanele yona intombazane sithi yona ingathini okungcono ngoba yena ngesikhona kubiza amali ngcono sazi la ukuthi njena imephi futhi ukwenza ino ngithona uthona wakwayizama kuyiconfront yaphila khona sokufihla wena uyakhala khona sokufihla anginankinga yabona bethu anginankinga ngamfonela intombazane ake sifanele ifoni yakho kodwa ukade lento yenza asuqaqela ukuyifonela lento leni besingakwazi ukuthola ukuthi njengemndeni ngeke sasotha ukuthi usiwazi intombi kamshana yakhe inqunu uyakada wena hayi athi simfonele ifoni yakho phone nginikelani sifuna ukumfonela babukele lapho beproduct ake sifonele intombazane siza ukuthi intombazane izothini ngalolu daba lolu une-airtime la nayi ngaringi une-airtime la okay nansi ring okay kune-airtime noma kune-data hello sisi kunjani Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Umabutho lona from iProject TV right show la ngifonela ngefoni. Uyazi le phone ifonela ngayo yabani? Ngiyabona ngabani? Yabani? Uyavusa. Uvusi umazi kanjani uvusi? Hayibo. Umuntu wami. Umuntu wakho uvusi? Umuntu wakho uvusi? Yebo. Hey, imhlola le ulokhunja uMandleni yamazi yena uMandla. Ngiyamazi. Yena umazi kanjani yena ke? Hayibo ngiyamazi. Uyamazi nje? Ngiyamazi naye umuntu wami. uMandla noVusi bahlobene noma bahlobananga? Hayibo, umalume wakhe. Okay, umalume wakho wona thandana noMandla uphindisana nomalume wakhe. uMandlakazi yebo wena ukuthatha lokho no akunankinga njengamanje lana nginabo bobabili la noMandla nginoVusi la sisonke njengoba ukukhuluma bayakuzwa nje hayibo bayakuzwa akhulume nangoVusi wakho la ukhuluma phela baba yebo edala
Hayi bo. Manje usuyenzelani lento yenzayo? Hayi mshana namhlanje mina ngiphuze yabo ngiphuzela notshwala ngidakela mina ngibangela ngena amakamera la nomshana la uMandla ungilandela amakamera nendoda ende la lokhuluma ngazi noma bazongishaya yini ukuthi kwenzakalani. Okay-ke noma kunjalo wevusa manje wasukhuluma indaba yokuthi mina ngithola nawe. Angizange ngikhulume mina yokho bathi babona amapenta akho lana angazi umshana ukuthi uphikitha wenzani endlini yami ungaphikitha indlu yamalume uphila kahle kanti. Wena kodwa wrong. Okay, sesizuleke ukuthi awulihamba kanjani ukushuza nithanda nabo babili wesisi uzoqhubeka nabo babili noma wenza kanjani okungcona ke sizwe ukuthi indaba kahle yini uzozuthanda nomalume umshana ubuthana nomshana. Umalume phela imali uyangipha. Awu. Umshana Mangabe ngile umalume uyakwazi ukuthi anginike imali yena nje ulekelele ethi nje uyazama kuze kube namhla usazama. So-ke nami-ke ngeke ngize ngilengilinde umuntu osuyazama umalume imali nje. Mangicela something uyangenzela nje yonke into uyangenzela. Nama imali amnganginike yona i-school fees somntwana uthi uzongifundela. Siyakuzwa manje uzoqhubeka nabo bobabili or uzokwenza kanjani? Vele kodwa nje hayi noMandla vele bengasasekho right ngayo. Shusha manje uzoqhubeka nomalume. Hayi ngcono ngiqhubeke nomalume umalume uyakwazi ukuthi. Hayi akunankinga ya. Hayi akunankinga sithi siyabonga besifuna nje i-confirmation yakho akunankinga siyabonga. Awu, akunankinga ke siyabonga. Yabona nje kuthiwa manje ngiyakusaba ndoda ngoba manje uyindoda ende nawe umhlophe ende ngazi kuthiwa nje lapha ngaba ngikubamba amashe ngilahle phansi ngoba manje lento yenza uyaxabanisa. Baba uyayizwa intombi yakhe manje yakwazi phela nesami la uthi uzongithengela phela mina phela ngiphelele ngoba phela ngifaka emacamereni. Wena umcabanisi umqathi wena ophethe kakhulu wasesiza ubaba uthi baba yazingane. Ngiyamuzwa ukuthi ngimuzwa kahle futhi. And akaphiki lutho uvuma yonke into. Futhi uproud uyaqhenya nje yabo. Kahle wena unamali uyagcwasa nala ukuthi wena umenze lutho ne-school fees lesamntwana ukhokhela umalume. Yabani ingane ufice nengane noma kwenzakalani ngengane? Mina ngamfice nengane. Wafice nengane? Ngamfice nayo ingane. Wena amalume athi uzothatha ama-responsibilities engane uyifaka nasesikolweni. Nami ngangizothanda yazi ukuthi uma uzomnandi nayo ingane ithi kanje izoqhubeka nawe uzizwa kanjani lapho uma ithi ingane iqhubeka nawe ithanda nawe niye phambili ngoba uyayinika imali kwenza yonke into. Umshana angazama ushele yabona ubone ukuthi ungathola aqale phansi umshana eshele wena uyaqhubeka nengane. Yeah manje ubudlelwane benu sekuzoba kanjani baba ubudlelwane benu sekuzoba kanjani sithole lento lokuthi umalume uthathe lo mfazi wakho uqhubeka naye nizophila kanjani ebaleni? Mina ngazi ngempela ukuthi yazi kuvuka idlozike manje yazi ngempela angisezwa-ke kahle manje ngoba ngisho ukuthi mina ngibeke ngenze ido zami. Ufunani phela abantu ababhanga ufuna ukufenya nimeke isidwedwe lapho ufuna ukufenya. Yabona-ke manje izinto engizenzayo angiphe leso sidwedwe leso. Isimo la ngiphethiswa notshwala bami zonke izinto lana. Danke. Ngoba uma ngiphethe utshwala la hayi zokusulela intombi yakho. Uyayiduba intombi useyiyeke uyayiduba. Into engizoyenza because vele naye icacisile yathi ukuthi nomalume abaqhubeke nomalume vele ayisekho into engakhona ukuthi ngiyenze njengamanje. Ngeke ngize ngimphothe ukuthi njena akathandi mina. Okay ngiyakuzwa. Ino zikwatile manje. Angikwatanga. Kwatile ukuthe utshwala bami. Ukuze ngikwazi ukuthi yini kwatile? Ilozi likwatile na ukuthe utshwala phansi. Hayi khuluma baba. Ukuze vele ngikwazi ukuthi ngikhona ukuthola i-TV. Ngicela usizo. Ingoba vele ufuna iqiniso end ngikwazi ukuthola nami ukuthi ngimekuphi. Ngikwazi ukuthola isolution yayo yonke lento le. Manje singazazi ukuthi ngikuphi. Ngizozama noma ukuthi ngiqhubeke nempilo yami. Inkinga ukuthi angazi kuzokwenza kanjani ekhaya ukuthi umalume naye intombi le uyayiletha abahlaba wonke angazi kuzoba kanjani. Kushuthi mina maye khona ngizohamba. Uzoyiletha enye.
kumele ngiqale phansi ngizame ukuthi Ema into ezoyithola usazophinda ulethe ekhaya futhi usamthemba umalume usamthemba. Angeke kusabalula ukuthi umalume ngaphinde ngimthembe. Usho wena imhlola leyo. Angeke kusabalula. Into ezinami sengize ngifise ngathi manje ngingathola nomuntu ohonana ngihambe ngiyohlala emqashweni. Ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuphila. Ngoba manje nawe ngomalume ekhaya ubhisa kwasana. Ngoba manje ekhaya angikhululekile. Nginentombi kodwa sengiyintombi. Yabona wendoda ende nawe uyangidinga la. Manje unemshana wena yabona ayangeke. Yekela ingane. Hlala phansi baba. ngazi ukuthi ngoba mina ngingemude. Hlala phansi uzwe indaba zakho. Usuzule indaba. Ima okay sengizwile baba. Wena malume ngicabanga ukuthi mina ngicasukile njengoba wena ufuna ungicasikela. Angacinya amakhamera sibone senza njani. Asenandaba. Angacinya amakhamera. Suyayistela. Sengihloniphe kakhulu malume. Engathi yikho lokho ngimdala Sengihloniphe kakhulu. mina ngimdala yabona Izinto zenza ngokubudala. ngihloniphe kusho yena ngabe yamizandla Cha ngeke kubeka izandla. wena ngidala na utshwala Mina phela nguyisaphi mina. Asenandaba sekuhlumeze kakhulu. Asenendaba kakhulu. Kodwa ningazi wena suka lapho mina sibone ukuthi eza kanjani lana Ya nami ngasonto. no baba mana la lana isarikhozela asilwi asiquguzela ukula lana siyabuyisana sakuzwana ngethu so nje okay ngiyabona indaba yenu vele ngeke akuselula ukuthi like niqhubeke niphile normal baba uyayithatha ingane le njengoba manje ukuthi ikhetha wena ihamba nawe uyayithatha mina nje yibona ngathi njengokuthi umshana wami yeah wena suka ngihlale la ngiyaphi le ndaba asi ngikwazi ngixoxe eduze asi uyakuzwa useduze kabela uyakuzwa 1 meter away uyakuzwa yabona le ndaba le silungisa mina naye untombi cha indaba ilusa la intombi ikhethe wena ngaze ngakhumbula ingoma kanti encane ethi ngikhethe wena intombi ikhethe wena okay ikhethe mina okay ngizolungisa le ndaba ngizomiyeka lesifebe lesi yabona isithi samba nawe okay akukulalele okay yes uzosiyeka ngathi uza kahle yes yeah ngizosiyeka isifebe bese ngikwazi ukuthi mina ngiyeqhubeka ngento zami zemadlu ngoba ngifuna ukuthi into zami moshakala ngifuna kusasa ngibe nebhati ngona manje wenza into engekho right yabona kodwa mhlawumbe ngangazi noma ngithi kumshaya ushaya bani yabona ngidlela intombi intombi qedwe uyamshaya Awuzami. hayi baba ngeke baba ngithi mina ke sizami hayi asizami lutho lazama ukulungisa la into le ndaba siyixoxele eduze iseduze masila seduze wonke umuntu ethu uyakuzwa nami ngiyakuzwa wonke umuntu mina seduze ngicela wena wafuna ukuhlala phandeni cha bihlela Wena ukwazi uthatha stories ngapha ngisihlanganise Nalapho khona uzophuma solution nalapha ngahlala manje lapha phela sekune space emva kami sene space nalapha mina ngimangela ukuthi wena ufuna manje ukushuthi uyahlukanisa mina nomshana wami uhlala phandle angihlukanisi ngifuna uthatha izinto zenu ngihlanganise ngiphume nesolution wena ubuseza kahle mathi uzoyika intombazane wena ushuthi into angayenza uyeka intombazane lena because iyona vele kwaseqaleni nje ungazi yini ufele why ukuzibamba ngamshaya ngike uthathe imobile usule la bakhona abantu abasebenza la ekhaya bayeke indaba zemoto ke mina manje awuhlonishwa kuphi ngeke ufike kuma-shows bese uyakhomba abantu usuyathumela manje leli office la ekhaya musa bakhona abantu ashiyenike lokho wena yekele le ntombazane le njengoba uthi buthi uzoyeka ulungisa indaba zakho nomshado isazolunga into yini nomalume or isathatha isikhathi ukuthi izilunga awuxolisi baba awuxolisi awenza uyoyeka isifebe unondendo noProy okay siyeke bese ngikwazi mina ukuqhuba kahle nento zakho okay khuluma nomshana ke usukhuluma nomshana ke usibona ukuthi yini into ephilayo ngaphuma nayo ubani okumele akake phakathi kwami kamshana kwamandla naye lokho njani ulilende lesifabulous mhlambe ngakhona uma ngimkakisa ayi baba ngathi baba umshana ayinankinga naye ngizwe kahle indoda ngiyakuzwa umshana ayinankinga naye ngizoyeka isifebe noProy bese ngiyokakisa lo yana bese ke isilunga kanjalo indaba uzoqhubeka uzama uzwana kahle nomshana yebo umshana uzozwana kahle naye kodwa ngelinye ngiyifuni lento ukuthi ngilandele amakhamera siyabisubizela uzozubizela emacamereni ngithi mawungenza izinto ngendlela right obviously uzoba exposed kubantu uzobizela amacamera into efana nalezi ukuthi indlela za akakhuluma ngalutho nami ukuthi mhlamba ayizama ukukhuluma ukuthi mhlamba ekhuluma ukuthi uyasho nje uyakusaba uzakhuluma nayo intombi yakhe leyo hayi baba yabona ngiyakuzwa
Ngakuzwa. Ndoda mina yawo Okay. yabona into ezokwenzeka mina ndoda ngasoxoxa kahle eceleni umshana wami yayekela into bengiyenza leyana onogro bese sikwazi ukuxoxa nawe eceleni sikwazi ukulungisa le ndaba ususe i-camera ngoba angifuni mina izinto zonke kuphazamiseke into zami. Okay, sakuzwa-ke hayi ngiyakuzwa ngoba ngizolungisa lento lena ngeke ivele kubantu uzoyigcina kumina. Wena sixoxe nawe eceleni. Okay, saxoxa eceleni kodwa yakho nomshana iyalunga. Iyalunga yami mshana. Oya mase sixoxe nawe eceleni angisafuni into. Hayi ake sixoxele eceleni-ke sizwe kodwa into eniyalunga intozana ayiyeka. Yeah. Okay. Ake ngivale ishomi nababukeli nazibona into yabo kuhamba kanjani malume la inkani kuphela ngaphutshala nganoma uhleze nje kodwa yasho ubhuti la ukuthi hayi uhleze nje nani kodwa lezodaba lihamba kanjani ngicela uplace i-comment yakho lapho ke manje so ngeplace ngizona ukuthi uthini kule episode uthini ngale-story sabo labo abantu bo-2 uthi aqhubeke ahlale nomalume or aqhubeke futhi alethe enye intombi malume khona noma enze njengoba esho ukuthi uzama ukuthola amatorho aphume ekhaya ayohlala nentombi emqashweni angazi ukuthi wena ungathini noma uthi belungise nje ezumndeni anikakufaka abantu abadala nikabafaka noma aninabo abakho abantu abadala kuzoba sihlali nabo anihlali nabo unisahlala no2 okay abantu abadala bakhethe ukuthi and yini baba Abantu abadala asikhuluma abantu abadala into sokhuluma nomshana. Okay ngiyakuzwa-ke abakhona ukukhuluma nabantu abadala ngisho nokuthiwa mhlawumbe baye babiza bayabaletha bathi abahlali nabo bazofika loyo one day loyo bakhulume nje kube ngathi kuyalunga babehamba mali baqhubeka angazi i-advice yakhe ngathini kule nkulumo le bala ngathi kuwana bathamba nje cela usubscribe lapho ucomment bese share-ke ke lapho ulike lena hlangana episode elandelayo imude ndikhulu khulu khame as a cucumber ya siyabonga.